Hayi. Hey, umuntu uyajuluka manje la e-studio. Yazi lensizwa, amagama ewakhulumayo sengihabule ngendlela ongakaze uyibona. Uyabona ke namhlanje ukuthi siyafunda ukuthi mhlasimbe kuyokufuneka ukuthi ubuye ubheke ukuthi entsheni lesilandela ngemuva, i-youth, kunabantu abamkantshubovu. Ngamanye amazwi, mhlambe sesiyabona ke ukuthi ngempela siyadingana sonke, uANC kanye neYouth League. Mhlambe lento yokuthi umfowethu esebekile, umfoka Khumalo uMbulazi, ukuthi lento yokuthi bayabadinga abaholi abadala baku-ANC, ukuthi ababahlangabeze phela, ababamukele mabeqhamuka nembono ephusile njenganale ayikhulumayo. Mhlambe lokho kuyosiza, because mhlambe siyabona kulamalanga ukuthi sinenkinga enkulu manje, ukuthi asivumelani ey'ntweni ey'ningi esithi siyazenza ezisiwumbutho. Wakhuluma ngoLembede, wakhuluma o-Oliver Tambo, njalo njalo, ukuthi kahle kahle i-movement ababeyifuna yokuthi mhlambe i-South Africa yonke izibone isemathubeni angcono kunesikhathi sobandlululo. Ngamanye amazwi, mhlambe ke kuyosiza ukuthi abafowethu abanjengomnci sibasondeze, sibalalele futhi ukuthi bathini, singasebenzisi lento yokuthi thina sibadala. Mhlawumbe kwesinye isikhathi, mfoka Mbulazi, sisebenzise lento yokuthi mina nginemali, nginamandla emali. Sometimes imali ayikwenzi konke, but lama ideas oqhamuka nawo namhlanje ngibona kuyiwona rich, because ithi into uma ufuna ukuba rich fanele uqale ube rich emqondweni, then imali iyalandela. So kuqala uba rich ngemali, then umqondo ungekho rich, lokho kuba rich kwakho kusengozini. Ngenye indlela kuchaza ukuthi into engaphela noma inini, ngoba ayinayo into eyigayidile. Ngamanye amazwi ke, siyabadinga abantu abafana nomnci. Angifuni ukulanda kakhulu, sengifuna nje kulo 10 minutes osisalele, ngoba usegeqa amagula, bese ngiphinde futhi ngibuza omunye umbuzo lapha kuyena, mhlawumbe ozolandulela okugcina, ukuthi ke mfowethu, mfokaMbulazi Mnce, kubantu abasha laba asebengene kakhulu, bacwila kwezobumnandi nezidakamizwa notshwala, njalo njalo, yiphi inselelo baphonsela yona? Nje sesovala. Ngiyazi mfethu ukuthi umuntu oyingcitha buchopho. Yazi namhlanje ngifunda isifundo, yabona njengoba ngihleli nje usungihabulisile kwamina, khona izinto esengiyifundile ezintsha, because uma umuntu ngaso sonke isikhathi uhlezi ukhulu ufunda, akusho ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili kuphela, nabangemuva singayibuza indlela. Namhlanje kunezinto osungiqwashise ngazo, ngayibona ukuthi empilweni abantu abasha singabathathi kancane. Kuningi esingakuzuza ngabantu abasha, ziningi indlela esingakwazi ukuphunyuka noma sivula amasango abantu abasha uma ngabe thina sizoba wo-coach, bese thina sibanikeze indima ukuthi abadlali ibhola. Mhlambe kule genge encane, mfowethu, esivele yayinikela kakhulu ophuzweni naseyidakamizweni nezobumnandi, uthini kuyona? Asiphinde sibonge, babumbonambi. I think, babumbonambi, it's challenge ekhona eSouth Africa at large, into yeyidakamizwa, an excessive use of alcohol. Vele kuyahambisana, cishe kufana. Ey, inzima ngoba young people have engaged in these activities ngenxa yezathu eziningi ezahlukene. Ezahlukahlukene. And lezo izathu constitute noma zakha ingqinamba ezikhona emphakathini. So uma usolve ezinye zeyingqinamba ezibhekene nabantu abasha generally within the South African society, uyayisolve indawo yokuthi abantu abasha babe nezinto aba engaged kuzona outside of alcohol and drugs, njalo njalo. So when young people are sitting at home, behlele emgaqweni kanje, with nothing to do. Yes. Bayithola sebe engage eyintweni Ezingafanele. Ezingafanele. So that's where the issue is. La iqala khona. Ila iqala khona. But we want to say that abantu abasha, they must stand up and pursue into abafuna ukuyipursue. We know abanye bane issue yemsebenzi, njalo njalo, but in the meantime, what can be done ukuthi sibalekelele babe active? So siyafisa ukuthi mhlawumbe sibe nama conversations nabo, but ke with regards to ukuthi singathini kubona, siyafisa basukume and push us ekuthenini basho izinto abafisa ukuthi zenzeke, and I think we know these things ekufanele ukuthi zenzeke ukuthi sibalekelele. And I think some of the issues akhona, they really rely on ukusebenzisana kwethu sonke emphakathini together with our government, and I think asengageaneni ne-leadership ekhona yomphakathi, ne-leadership ka-ANC nabo bonke abantu to try and find ama-solutions, because I think there are people kwi-community esingabaroka in, sihlale nabo and have these conversations, abangakwazi ukuthi basilekelele in terms of ukuthola ama-resources ukutakula abantu abasha from i-poverty, njalo njalo. Oh, hey, wow, washaya, mfoka Mbulazi. So into ithi ke abantu abasha basukume and challenge us njengabantu abakhona kwe-leadership, abamele ulusha, Njengosihlalo, ukuthi mfowethu, ngeke siyalimala, ngeke siyalimala, sifuna lokhu, nani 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 nani. And umuntu ke uyapleada ne-leadership ye-ANC ukuthi lawo ma discussions Kungayiwa kanjani phambili? Kungayiwa kanjani phambili, bazama ukuthi bawa organize, because abantu abasenior laba, and I think if they are engaged by the senior leadership ekhona e-ANC, they will easily interact, bavumelane, then bese sihlala phansi sonke sixoxeni ukuthi bangalekelela kuphi emphakathini ukuze sakheni imiphakathi yakithi ibe ngcono. Aw, mfowethu, washaya, mfoka Mtungu. Mfowethu, ngibonga kakhulu. Yazi ke kwaze kwamnandi namhlanje studio kaMkhize kaDimba, iDTMB Studios, la sihlangene khona namhlanje sixoxa okumnandi kakhulu nesikubongayo. Sithe cha, njengoba kuyinyanga yabo abantu abasha, ngaba iphuthu ukuthi ngazivaleke singazange sixoxe nomunye wabantu abasha, because lenyanga eyabo. Ngenhlanhla enkulu ke wasihlonipha umfoka Khumalo ukuthi afike, and sathola umuntu oright futhi osihlalo we Youth League omela abantu abasha. Uyazwela ke indlela akhuluma ngayo ukuthi uvuthwe kangakanani. Sengizovala lapha, mfoka Mbulazi. Kukhona into nje bengifuna sidlule kuyona kancane engiyikhohliwe ukuyibuza, ukuthi mhlasimbe nje lo 3 minutes nje osele, mhlambe kulezi zinto zama gatekeeping, mhlambe makufikwe inkomfeni njalo njalo, mhlambe ngabe ye-ANC Youth League, mhlambe ngabe ye-ANC uqobo, lezo zinto enjenganalezo, mhlambe mapha ama advice ongawabeka mhlambe kwi leadership esuke ikhona ngaphakathi, especially mhlambe sekunalezi zinto zokuthi ngikhanda abantu bami, mhlambe sengisebenza ngokurecruita, ngakha ama numbers ami, mhlambe uANC mhlambe sesuphendulwa ispaza shop, eyintweni ezifana nalezo, mhlambe mapha ama advice ongasinika wona izimuntu omusha? No, siyabonga, baba Mbonambi. I think with regard to into ye gatekeeping, ANC I think has solved that issue. ANC manje une online membership system. All right, online membership system, yes. I think we should familiarize abantu bakithi who would like to join the ANC naleyo system because isebenza nge-internet. You will need a smartphone or any other device engakwazi ukuthi irune that particular system and particular program. Internet cable. Yes. Yes, everything. So with regards to gatekeeping, you simply go to ANC membership online. I think if you type that on Google, it will give you a list yamalokhuzana yama-sites, and go to the relevant site, ufike khona and do and follow the steps alaphayana, and then go and pay at the ATM. I-membership ye-ANC u-R20. Then it is managed at Luthuli House. Then at Luthuli House they will then transfer information to i-system, then will transfer information to Unobhala. Unobhala, then unobhala approve abantu abafisa ukujoin umbutho. I think that issue is dealt with, into yelokhuzana indaba ye gatekeeping. Normally kwa ANC Youth League we have open recruitments esiwenzayo. I think this is the only time where we find ourselves challenged because bekusanama activities ka ANC ekade siphansi phezulu nawo, contributing to the life of our mother organization. So we were trying our best ukuthi sikwazi ukufinyelela kuzona zonke le ndawo ezakha uward 14 ukuthi sizame ukuthola abantu abasha abazojoyina, but it's always open. Abantu bengasithola on Facebook and naseyinambeni zethu, bafuna membership, sibanike membership. We don't really believe kulento yokuthi si gatekeep membership ye-ANC League. I think to contribute to the renewal of the ANC and the ANC Youth League, that would be a grave mistake ukuthi singabe sisenza into yokugatekeeper indaba ye membership as the ANC Youth League. So we are very firm on that. Available ilokhuzana leadership, i membership at any time. Yes. At any time. Hayi mfowethu, hayi nomfo wakhumalo, ngibonga kakhulu mfowethu. Niyizwela ke babuke lapha emakhaya. Sesigoqa ke intambo, sesizovala. Umfoka Mbulazi useshayile ugeqa amagula, that is why ngingeke ngisacacisa okuningi kakhulu, kepha engifuna ukusho kakhulu namhlanje ngithi mhlambe mphakathi wonke wase Ward 14, esikakhulukazi kubafowethu laba abaholayo, siyacela ukuthi nangoku umfowethu selihlabile ikhwelo njengomuntu omusha ukuthi iziphi izinto abayifisayo nabafisa zenzeke, esikakhulukazi kwi-youth league, njalo njalo. Ngamanye amazwi, siyafisa ukuthi mhlambe nibahlangabeze, nenze ngaso sonke isikhathi ukuthi niyasenza isiqiniseko sokuthi niyabalalela kuzo zonke izinto abayikhulumayo, because mfokaMbulase kwaba nalento yokuthi manje osuke wayithinta uma sihlehla siyemuva yokucindezelwa, uthola ukuthi mhlambe unawo amava, mhlambe unayo isolution engakwazi ukusisa phambili, kepha ngokuthi mhlambe mangikhuluma nawe, indlela mhlambe owise ngayo nangendlela ohlakaniphe ngayo, sengibona ukuthi mhlambe umbono oqhamuka nawo usuzothatha isitulo sami sale position engikuyona. Mhlambe lokho kuyosiza ukuthi uma singakwazi ukuthi sihlangane, sisebenzisane collective, kuyokwenza ukuthi iward 14 siqale manje siyibona, iqale manje ukuthi kukhulunywe ngayo kwi KZN yonkana, njalo njalo, kuze kube iSouth Africa yonkana, ukuthi masikhuluma ngeDassenhoek ward 14, intuthuko yakhona idla umunyu. Konke lokho ngeke kwenzeke ngomlingo, ngeke kwenzeke futhi uma singahlangani. Kuyokwenzeka ngakho ukuthi belu silalelane, simbheke umuntu okhulumayo noma ngabe mncane kangakanani, ukuthi mhlambe lento eza nayo ingeke mhlambe ikwazi ukusakha, njalo njalo, ngoba umbutho uma siwusebenzela, it's not about us mfethu. Umbutho kakhulukazi suke sisebenzela umphakathi as a whole, kakhulukazi abantu la esuke sifisa ukuthi kugcine besizakele umphakathi, service delivery, njalo njalo. Mhlamba sibonini ukuthi mhlambe masixabana sibanga, ekugcineni igcina sekulimala labantu esibaholayo. Yiko ke ngeke ngisho ngaso sonke isikhathi mfokaMbulazi ukuthi mangabe uleader kuyofanele phela kwesinye isikhathi ubulalela, ubheke ukuthi zigise khona emva kwakho zomphakathi, ngoba hleze mhlawumbe usuyilida wena. Ngamanye amazwi ke sengizovala nje, ngithe angadluli kule point because siyathola ukuthi. Kugcina kunabafowethu abafisa membership ka ANC, uthola ukuthi mhlawumbe sebevaleleke eminyango njalo njalo. Abafowethu mhlawumbe abafisa ukufinyelela einkomfeni njalo njalo, mfoka Mbulazi, uthola ukuthi bayavela ko voters roll, sometimes abaveli. Zonke lezo zinto ezinjalo, mhlambe masingakwazi ukushintsha mhlambe isystem, ngiwa ngeke ngisho ngithi komele sibuye sibheke ne system esisebenzisa, mhlambe sisebenzisa i-old version, siyadingeka i-new version, njengoba sisho ukuthi ukutakula nina abantu abasha, nini esenizokwazi ukusidonsa ngesandla as ama elders. Masingakwazi ukudlala le role yokuba ama coach, then sinikeze iground, then sikwazi ukuthi ke nisihole, because uma uthi uyabheka isikhathi esiphila kusona, siphila esikhathini sama 4IR, siphila esikhathini la kufika khona isystem entsha, siku 21 21st century. Siyabona izinto ziyashintsha, yonke isystem ya upgrade. So ngamanye amazwi, masithola abantu abanjengani, abahlakaniphe njengani, sithola siyiqhenya. Mina kakhulu ngiqhenya kakhulu mangibona ulusha luhlakaniphe ngalendlela oluhlakaniphe ngayo, abafowethu abafana nomfowethu umnce, umfoka Mbulazi, and ngibonga nangendlela nje ayithobe ngayo. Mhlambe sometimes nokufunda kwakhe kumenzile wakwazi ukuthola imfihlo yokuthi mawuphila umuntu omusha, ikuphi okufanele ukwenze ukuze uphile isikhathi eside. Sesivala, mfoka Mbulazi, angikuvalele eminyango. Mhlambe emazwini akho okuvala, makhona okusele yobusukujobelela khona. Siyabonga kakhulu, babu Mbonambi nababukeli bonke ngaleli thuba lanamhlanje lokuthi sizoxoxa ngezinto zabantu abasha, kakhulukazi from a perspective yombutho lo esikuwona, uAfrican National Congress. Si valuisha kakhulu leli thuba. We hope ukuthi umyalezo nalama discussions wethu azofika eyindlebeni zabantu abasha abaningi, ukuthi we are still working ukuthi abantu abasha bakwazi ukuthi inkinga zabo zisolveke. In fact, the ANC Youth League has what we call a twin task. One is to champion the interest of young people and the second one is to rally all young people behind the banner and the vision of the African National Congress. So I think we are still on that track yokuthi sizama ukuthi abantu abasha sixazulule inkinga ababhekene nazo. Obviously working together, not working alone. The leadership ekhona, we respect the leadership of the ANC. Discipline dictates that we must do that. Democratic centralism, which is a principle in our movement, isithuma ukuthi senze njalo, respect the decisions of the ANC, respect the ANC itself and the structures. So we do respect i leadership ekhona. We are looking forward to working together nabo ukuthi sizame ukuxazulula inkinga zomphakathi, particularly nabantu abasha. So sikulelo gxathu. Sibonga kakhulu ngesikhathi senu, baba uMbonambi, ukuthi nisinike ithuba sizoxoxisana ngalama matters. Siyobuya nangelinye ilanga and speak on amanye ama matters abantu abasha, because kuningi kakhulu and the ideas are there. It's just that we need ukuthi sikwazi ukuthi sixoxisane, sixoxe nabantu abaningi so that we can move together. Sojabula kakhulu, mfowethu. Siyabonga kakhulu, baba. Yes, inamba yakho ucingo, mfowethu? Inamba yami yocingo, uma kukhona mhlawumbe ofisa Join mhlawumbe noma Excuse ukubuza something. ukujoyina or to ask any matter, 071 84 10 352. 071 84 10 352. Uyangithola naku Facebook, Melusi Mncedisi Khumalo. Uzongithola khona. Those who have Twitter, Melusi_Mncedisi. Uyangithola nakhona Instagram, njalo njalo. So you can access me anyhow in lokhuzane uma udinga ukuthi sixoxisane nga something noma silekelelane somewhere. Wow. Hayi. Sibonga kakhulu. Sibonga kakhulu, mfoka Mncedisi, mfoka Mbulazi. Bakwethu, kwesesivala ke, nizweleke udaba namhlanje besihleli phezukwalo nomncedisi, umfoka Mbulazi. Sithanda ukuthi ke nulalele kakhulu. Besilibambele khona ke la ekhaya eDMT Studios kaDimba kaMkhize, la silipheka khona lelibhodwe. Ekuthenini ke siyafisa ukuthi ke abantu abathola lenkulumo bayilalelisise bese bekhopha, bepaste kuleli page lethu ku YouTube, iTasenuk Ward 14 Galaxy TV, njalo njalo. Uma uyithola le nkulumo enje, uyiforward njalo, uyidlulisele nakwabanye abantu abasha, esikakhulukazi ngaphakathi Ward 14, ukuze basizakala, because mhlambe kungenzeka khona abantu abathize abafisa ukusizakala kodwa abanayo indlela, abawazi ama platform efanele bawalandele. Usinikezileke indlela ezilula umfoka Mbulazi ukuthi ungamfonela if ungenayo indlela yokufona, kulabo abasebenzisa WhatsApp, Instagram, Facebook, njalo njalo, Twitter, uzomthola nje ukhona kuzona zonke le ndawo, bese ukwazi nokuengagana naye, uxoxe naye umlomo nomlomo, abese kwazi ukudlula kuma issues akho as umuntu omusha. Usihlalo ke lo we Youth League yase Ward 14 lenginaye namhlanje, engenzela ukuthi wonke umuntu okhona angadideki. Ngithe nje angimbize namhlanje azoyikhulumela yena wonke ama wishes ngolusha lase Ward 14, izinto abayifisayo. Sizophinda futhi ngoba ngibonile umgodla wakho uyanyinyitheka, besimhijackile ngesikhathi, simlande futhi kulolu hlelo ku part 2 esobe sesiwenza naye, aphinda nabe futhi avuleleke njalo njalo. Kepha besithi namhlanje akeke simlanda vele as usihlalo we Youth League kwinyanga yabasha, bonakala ukuthi mhlamba abasha bangasizakala kuphi. Inamba yami ke yocingo ithi 084 801 5007, 084 801 5007. Ucameraman ke, sibonge nakuyena njalo, isihlale sithi masikhona kulolu hlelo, ustarring usiyabonga umfoka Dladla. Sithi ke naye kuleli talent lakhe ahlale lenza nokukhuthala kwakhe, yiko lokho esikhuluma ngako, leadership, ukuthi siyadinga ukuthuthukisa abantu abasha ngawo ama skills namakhono abanawo, ukuthi akudingi ukuthi mhlawumbe umuntu sesimise ayofundela lo msebenzi lolo khona nala kubukele phezulu kwayithinta nobaba iDrone, into efana naleyo, ukuthi intuthuko esikhuluma ngayo, sikhuluma ngalezo zinto ezinjalo, ukuthi umnci njengomnci simsusa phi nje la simsusa khona entweni ayenzayo. Sibonga kakhulu kumfoka Starring, umfoka Dladla, ukubekezela kwakhe ngaso sonke isikhathi, masimthinta sikumele phezulu namakhamera akhe njalo njalo, sikwazi ukuqhuba lolu hlelo lephambili. Sibonga kakhulu, siyabonga mfoka Mbulazi. uNkulunkulu akubusise, akubusise nomndeni wakho, ifiso zakho zonke mfowethu oyifisayo, nakwi education yakho, nakwi leadership yakho. Uhlezi nje mfowethu uyithobile, uhleze mfowethu uyilento eyiyona. Ngikubonile namhlanje ukuthi umholi ku ANC, ngakubo phezulu ngabo ANC we Youth League. Ngikubonile mfethu iplatform yakho, akasekho omunye umuntu ophinda ngitshela ngomnci. Uma ukhuluma ngomnci namhlanje kumina, uthi umnci u this and that, I know namhlanje ukuthi ukhuluma ngobani uma ukhuluma ngomnci, ngoba mfowethu kunaleyo nto sometimes uthi uthola ukuthi omunye umuntu uzokubhekisa phansi. That is why senza lama show afana nalawo, senzela ukuthi abantu bazi masikhuluma ngomnci umfoka Mbulazi sikhuluma ngobani. Sibonga kakhulu mfoka. Sibonga kakhulu baba. uNkulunkulu akubusise, mfowethu. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu.